already ngifuna ukuzwa one thing ubani ongithakathayo ubani ukuthakathayo and mawungangitshela ukuthi ubani ongithakathayo I will have a problem with you because of ngifuna ukuzwa ukuthi ubani ongithakathayo but umuntu mehlolayo mina ngiyabakhiphela amagama ukuthi umuntu ona kanje nomuntu ona kanje ibona abakuthakathayo abantu ngeke ngibatshele igama nesibongo ngifihlo ngiyambuza umuntu ukuthi uyamazi umuntu ona kanje umuntu achaza athi yebo antwambeze ngimtshela ukuthi uyeke lo muntu okuthakathayo indaba yakho ukuze antu akakuthakathi isuka ku 1 no 2 no 3 no 4 kudlela umona mqaphela umuntu ona kanje angihloli njengalabo abanye ukuthi mhlambe kukhona umuntu osondelene naye ongakufuni umuntu angimconfuse mina ngimtshela nje okunjalo. Alright, did you know that you can stream us on Spotify? There's a link on the description and make sure you stream us on Spotify. Also, if you want to be a guest, you can take the number on the description and send me a VN and tell us kuti indaba yako itini, and then that's where you will be here sitting with me. Ladies and gents, without further of wasting more time, give it up for the one and only Thando Khumalo. Mkhulu yebo khehla uyaphila hayi siyaphila nje yes ngilalele yo isiphiwo sakho but before singene isiphiweni sakho ngifuna ukwazi sukela ekuthomeni when did you discover ukuthi unesiphiwo bekunyaka ka 2024 njoba mina bengumuntu ke oyiphuzela utshwala hambe groove but kwenzeka ke ngo 2024 umama ongizalayo kwaba uyo ngazathi uqala uhambo lokuyongena ngale Zion wathi mefika ke ngale Zion ke kwaba bekukhona abaprofeta yena ukuthi kunomntwana ona kanje ngathi unesiphiwo thizeni bacela ukuthi ngize ngibe umuntu ngathi uyeza khona lapha esontweni ngeviki elilandelayo ke ngaba umuntu ongathi uyasondela ke khona lapha esontweni ngathi mangifika ke khona esontweni ngaba umuntu ongathi uhlushwa umoya kuleka bangithandazela ke yaqala kanjalo indaba yami kanti bekungathi baya emanzini khona lapha ngasale sengihamba nabo emanzini yasuka kanjalo indaba yami. So sonke lesikhathi ungaboni impawu nje zokuthi umuntu wesiphiwo bengingaboni nje bengingaphuphi ngenzini laqala nje mangihamba nalela sonto emanzini yo so sonke lesikhathi umuntu oyigroovelayo umuntu ogroove-ayo wenza izinto engasile yabona siganga ngendlela esiganga ngakhona nabafowethu lasuka nje kanjalo uhambo lwami yo kwaba ukushintsha kwami ke sengamukela uNkulunkulu. Okay. Waqala wathandaza. Ngaqala ngathandaza. Yasuka ngejazi nje limhlophe lokuthandaza. Okay. Masibuya khona emanzini ngaqalela ngamba umuntu ophuphayo, umuntu obonayo. Yasuka kanjalo indaba yami. So manje sike no mase uthoma ke no uya emanzini ubonani first day ilangeni lokuqala like uyini into oyibonayo? Mina kwaba ijazi limhlophe ungazathi bangibekela ijazi limhlophe unejazi nje limhlophe lokuthandaza abaningi eZion bayalazi lelo jazi. Okay. Yasuka ngalelo jazi limhlophe most of the time lelo jazi li represent ukukhanya bengabe uqala uhambo lina kanjalo uhambo lukamoya kuba into represent ukukhanya lasuka ngalo ke lelo jazi limhlophe. Okay, azange ke ube namabhadi kube ni izinto ezisinacks nje ezenzakala in your life before ngaphambi kubana uthome leli khambo lakho lokuba umthandazeli lokuba umthandazi kona kube enzima kakhulu angifuni uqamba amanga khehla kube enzima kakhulu kulolu hambo bekubheda nje ibhadi into ehlezi vele ikhona kulolu hambo ngoba ngumuntu futhi oswela ngisho 7 rand yokuthenga lona lelo khandlela lokuthi ngithandaze ngiphahlele lona idlozi ngathi mangiqala lolu hambo kwabanzima nje kakhulu experience izinto eziningi jikelwa abantu bangithuka abantu bakhuluma zonke lezi zinto engekho right ngisola ngisho nemali kwavaleka kakhulu ke emalini kakhulu ngisola ngisho 7 rand ka 7 rand ukuthi ngithenga ikhandlela kwabanzima nje kakhulu but ukubekezela okwangisiza nokulinda. So manje sike nana uthoma ukubona lelo jazi lokhanya uconsulta kubani ukuthi ngibona izinto eziso? Okay, kukhona ubaba Khumalo bayamazi ke ngale kwaThema kakhulu umthandazi komkhulu ngangena esontweni lakhe ke mina kwaba kuye ke umuntu engichazela yena ukuthi baba Khumalo ngibe nephupho enina kanje lokuthi ngiphuphe ijazi limhlophe nje basibuye emanzini kwaba kuye umuntu ongilekelelayo but azange abe ugobela but waba imento kulolu hambo lami lezithunywa kwaba umuntu ongihlambulule izithunywa zami
osebebe uye umuntu okubonisayo ukuthi no mawuphuphe kanje zama ukwenza kanje mawuphuphe kanjena yenza kanjena kulo hambo khanjwa kanjena kulo hambo kwenziwa kanje awenzi 1 no 2 uye umuntu wangifundisa sukele ekukhulekeni futhi loyo baba lo ngoba ngathi mangiqhubeka ngisonto esontweni lakhe bagcina sekangibeka njengomthandazeli futhi esontweni sikhulekela ichibi sikhulekela wona amanzi so u specialize ngane ikhathini esiningi ubaba lo ngisho wena like yini into osiza abantu ngayo kakhulukhulu angithi angeke umuntu athi athi ngine HIV and then bese kwathi ngizohlanganisa amakhathakhatha or ngizokusenza amanzi then bese iyaphela ikhona mhlawumbe into ofocus akiyo ukuthi maybe wena udila ngesithunywa or into ejengalezo hayi mina ngiye ngimhlambululele isithunywa but ngiqale ngimhlolele eqala umuntu ngiye ngibheke nokuthi isidalwa sakhe umuntu siyinhloboni yesidalwa ukuthi mhlambe ukuze leso sidalwa sakhe sihlambulule sidinga inani ngoba inkinga zabantu futhi ayifani ngiye ngiqale ngihlole leyo nto leyo ukuthi umuntu umbethwe iliphi ithonga noma umbethwe iziphi idalwa ngawo kodwa amanzi lawo ngihlola ngawo qala ngibheke ngoba kunezidalwa engihambisana nje nomuthi sinhlobo nje abantu abayiqondi leyo nto ukuthi kunezidalwa ezifuna ukuthi nje usihlambulule ngesiwasho nje kuphela bese kunezidalwa ehambisana nokuthi mhlambe inkinga yaloyo muntu ifuna umuthi ngiye ngibheke lokho kuqala kehla then ngaphambi kubani uzomtshela ukuthi enjalo ngaphambi ukuthi ngimtshele ukuthi singene emthini noma singene esiwashweni abantu abaningi bafuna ukwazi ngendaba abantu abaningi bafuna ukwazi umunakeza kuwe already ngifuna ukuzwa one thing ubani ongithakathayo and mawungangitshela ukuthi ubani ongithakathayo I will have a problem with you because of ngifuna ukuzwa ukuthi ubani ongithakathayo and it's ukuthi there is no one akekho umuntu ongithakathayo inkinga ukuthi nje idalwa uyazi kuleyo nto leyo na baba ibuye bahlupha abantu kakhulu because kunabantu abahamba bayohlola ukuthi umuntu unalento ukuthi ngihlupheka nje ngoba kunomuntu ongithakathayo kanti kwesinye isikhathi inkinga yakho umuntu isuka kuze idalwa ezimembethe esikhathini esiningi abantu banaleyo nto ukuthi mhlawumbe bayangithakatha ingakho kuvalekile but ke mina umuntu mangimhlolela ngiye ngimchazisela ukuthi sinenkinga kanje kuze idalwa zakho kuqala phambi ukuthi singene kule inkinga lezi zenyama ngoba into ebalulekile ukuthi siqale sibheke umsamo wakho ukuthi wona uhamba kanjani singanako kwenyama ngoba lokho kokuthakathwa sokwenyama kumele siqale silamulele ukugula kwedlozi ukuthi idlozi umuntu limi kanjani but umuntu mehlola ke mina ngiyabakhiphela amagama ukuthi umuntu ona kanje nomuntu ona kanje ibona abakuthakathayo abantu ngeke ngibatshele igama nesibongo ngifihle serious angikufihli abantu bayazi ubani ongithakathayo ngiyabatshela ngiyambuza umuntu ukuthi uyamazi umuntu ona kanje umuntu achaza athi yebo antu bese ngimtshela ukuthi uyeke leyo muntu okuthakathayo indaba yakho ukuze antu wakhe akuthakathi isuka ku 1 no 2 no 3 no 4 kudlela umona mqaphela umuntu ona kanje angihloli njengalabo abanye ukuthi mhlambe kukhona umuntu osondelene naye ongakufuni umuntu angimconfuse mina ngimtshela nje obinjalo but ke leyo nto ingilandela izitha kakhulu ngoba sekunamagama nasendaweni engihlala kuyo izitha nje umuntu uthengelwe nabantu futhi ukuthi abantu bangilimaze seyenzeke kwesibili futhi leyo nto le ukuthi kumele ngibulawe iyahlupha ke lento ukuthi sikhipha amagama ngoba nezithe eziningi abantu bagcina sebafuna futhi kakhulu ngoba utshela abantu mabazohlola izinto engamele ukuthi ubatshele zona bese izithakile ayisukuma khona isukumela wena ohlolayo nothi lona omtshelile so ke nje ke sithi umuntu uyamtshela ukuthi uthakatha ubani ne so after experience le inkinga leyo or ukuba nale inkinga ukuthi abantu bayakufuna bakuthengela izitha wenzani manje usabatshela amagama ukuthi uthakatha ubani isaqhubeka khehla ngithi kuya ngesidalwa isidalwa singempethe ngiye ngizama ukuthi ngizibambe but iyangihlula leyo nto njoba ngisewumfanyana ngilawulwa yiso lesi sidalwa lesi singempethe noma ngithi ngiyazama ukuthi umuntu ngigodle but sengiphushwa yiso lesidalwa lesikuthi umtshela ukuthi uzibani wakazibani because at the end of the day mangakutshelanga ushayeka mina futhi uyayibona idla mina leyo nto manje ingakho ngithi nami ukuze ngiphume kuleyo nkinga ngiyamtshela umuntu ukuthi uthakatha ubani uthakatha ubani mkhulu yazi ngiyazizwa nami ngathi khona ongithakathayo ebusuku angilali kuba nomuntu engasuthi ubani mkhulu ongithakathayo siyihlolele khehla siyihlolele leyo nto ngikuzoba uthi uhlola ngemali ethizini yebo thina masihlola ke kwaqala kwaba u2 ukuhlola angithi ngenkathi ngisaqala lolu hambo sathi masiqhuma isidalwa sami noma isithunywa sami kwaba u2 ukuhlola
kodwa makulokhu kuhamba isikhathi sakhuphula futhi saba u4 rand Yeah. njoba manje sekushintshile soku14 rand u10 rand uhlangene nama2 rand amabili Yeah. bese umuntu uphatha ibani iphakethele lamakhandlela amhlophe namanzi walahla la khona akawathenga my friend amanzi akhe bese ke sibona ngawo amanzi lapho ukuthi kwenzakalani ngayo umuntu yebo kodwa abantu baye banalento ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi ukwazi ukukhipha amagama usukugaxele into ekuthiwa izizwe noma amajaji noma amabutho Yeah. lokho kusetshenziswa kakhulu amazayoni kanti kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi ukuthi uphiwe leyo nto ukuthi ukwazi uwamemeza amagama wabantu kuya ngokuthi wambathwa isithunywa esina kanjani akusukuthi mhlambe wafaka amajaji noma wafaka izizwe lezi sesikwazi ukuboosta ngazo manje Nkosi yami Yeah. hayi isizulu sami nasi salahle kukangangani ukuthi abantu abanesiphiwo Yeah. bangaba namandla layo ukuthi bangakwazi ukukhipha amagama ngaphandle ukuthi bafake ama-booster afana nalayo ukuthi bathole izizwe namajaji yeah. Kukancane khehla kukancane but zikhona izithunywa ekwazi ukuthi ziyenze leyo nto leyo abantu abakwazi lokho kuya ngamandla wesithunywa sakho nokuthi usenzele kangakanani sona isithunywa sakho usiphakamele kangakanani wasilungisela kangakanani angithi siyakhula naso mawukhula lento mikwembethe iqala ifane noswana Yeah. bese lokho ikhula makukhula wena iyakhula na iyakhula igcine sikwazi ukuthi ifinyelele kuleso sigaba Yeah. kodwa nje kukancane kakhulu ukuthi ukwazi ukukhipha amagama ngaphandle ukuthi ugaxe lezo zizwe lezo namajaji kukancane kakhulu So wena ke ubone kangakanani ubone after isikhathi esigakanani ukuthi isiphiwo sakho singakwazi ukuveza namagama mhlambe njoba ngisho ukuthi uhambo lwami ngaqala ngawo 2024 iqale kunyaka udlule leyo nto leyo nakhehla yokuthi ukhipha amagama ukuthi ngikwazi ukukhipha amagama lokuthi ngikwazi ukuxhumana nezidalwa zabo abantu futhi Yeah. ngiyakwazi ukuthi isidalwa sakho singene kimi mina kube ngathi sengikhuluma njengomkhulu wakho kukunye njengemedium kunalento esibiza ngokuthi medium umuntu okwazi ukugena through ukuconnecta phakathi kwezidalwa zakho nami ke yaqala ngonyaka udlule leyo nto ukuthi sengikwazi ukukhuluma kanjalo ngizintroduce ngithi mina nguthokozile wakwabani sibongo ngugogo umntwana yasuka ngonyaka udlule leyo nto leyo yebo so ma connecta nesithunya somunye umuntu usasebenzisa into efana kwekhandlela namanzi walapha hlala khona sisasebenzisa wona ungakwazi ukungitholela amanzi nekhandlela kunekhandlela lapha ya ungakwazi ukungitholela zona angisho sifuna ukuba practical mkhulu sifuna ukuthi umuntu azimakeza kuwe like ukuthi I expect ina ngithi yes but asishunqisi impepho ke mina umuntu mangimhlolela kunabantu abashunqisa impepho mina ngiyathandaza kunezibani zami ke engiyisebenzisayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngithandaze kuzo lezo zibani ngixhumane nesami isidalwa kuqala umuntu ke uyaphathe lezi ibani zakhe ke yizo esiyisebenzisa ukuthi sikwazi ukuthi sixhumane nezakhe ke idalwa ngiyabahlomele zona abantu ngaphakathi eladini lami yebo hey esiphiwo sakho ngiyathoma ukusizwa ukukhuluma iqiniso yeah no ngiyathoma ukusizwa ukuthi singa developer fast kangaka ngalendlela because like esikhathini esiningi isiphiwo sithatha isikhathi sikhula esikhathini simature but king hayi Nkosi yami isizulu sami sithatha isikhathi iminyaka ukuthi simature siphakame yes ngiyabona lapho ke futhi sekuvela nobugedla ngaqala ngaba umthandazi indaba yami yaqala ngobuthandazi ukuthi ngisebenzisa amanzi kwase sekuvela lamakhehla ke njengoba sebangipha leli gama so I introduce lamakhehla ukuthi wona unguzibani wakazibani sewenze ngomsebenzi wani wemithi akukho ke la ngathwasa khona mina kodwa ngathola nje umento umuntu owangisiza wangilungisela ithunya njengoba manje sengisebenza mina ke manje ngathola lo ngaqhamuka lamakhehla ke sewa introduce kona sekuyiwa ngifundisa imithi kanti bengiqale ngeyiwasho ngamanzi nangomlotha futhi bese kuba isunlight sunlight so because ngazi ukuthi abantu abaningi abakule le industry yomoya banokudlelana umona so azange uzithola kuleyo situation ngikuyo kuyimanje leyo situation kunabantu ke abasebenza umsebenzi ofana nowami kodwa ke sesibangabona abantu sebangibangisabona abantu ukuthi abantu bathola usizo ngapha kimbona bayahluleka njengoba ngichazile ukuthi sengithengelwa bonaka abantu manje bangithengela abantu ukuthi bangiqhumbe phansi bafike labo bantu mase kumele ukuthi bayenze lento baphahluke bayikhulume lento ukuthi thina sithunywe uzibani nozibani ukuthi sizolimaza wena ngenxa ukuthi bathi yeka lento le oyenzayo
So isithunywa sakho siyakwazi ukukuphephisa, ukukuvikela. Yebo, siyakwazi ukubonisa into eseza. Noma mhlawumbe into izoyenza after 6 months, ngiyakwazi mina ukuthi ngiyibone leyo nto ingakenzeki. Iseza ngokwendlela. Usivikela kanjani kule situation? Abantu ke bayivikele ngokuthi mhlawumbe siyacaba. Abanye ke bayivikele ngokuthi siyathandaza. Mina akangikholelwe ekuthenini ngicabe, ngifakele ukuqinisa ngoba nginalento ukuthi kuzongcolisa isidalwa esingembethe. Wena khehla kodwa ngithembele nje ukuthi ngithandaze ngale ikhandlela elibovu nyuka intaba ngihambe ngiyolanda amandla khona entabeni. Akukho mhlawumbe ngikucabile noma engikufakile ukuthi mhlawumbe igazini lami ngikwazi ukuthi ngiphephe nje ukuthi ngiyakhuleka kuphela ngoba kuyenzeka ukuthi wesinye isikhathi ukukhuleke ngawo amazwi amnandi but mina ngikhuleka ngenxa ukuthi ngiyamthemba uNkulunkulu, ngiyasithemba futhi sami isidalwa singembethe. Asikhulume ngesidalwa, sikhulume ngoNkulunkulu. Umehluko kuphi lapho uma uthandaza uthini? Uthandaza uthi uNkulunkulu, uthandaza ukuthi abaphansi? Mina ke uNkulunkulu angimthandazi futhi nginezizathu nje eziningi ukuthi ngamthandaza uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu bengeke azasithumela isidalwa sokuthi singembathe singibheke emhlabeni, kodwa mina mangithandaza ngithandaza isami isidalwa, ngithandaza isami isithunywa ukuthi kube yise sihambayo siyongikhulumela naye lo uNkulunkulu loyo. Angimthandazi uNkulunkulu mina kodwa ngithandazela ami esami isithunywa, ngithandaza isami isidalwa ngoba ngikholele ekuthenini yiso esathunyelwa ukuthi sibheke mina la emhlabeni. Abantu ke banalento ukuthi akekho umuntu ongenaso isidalwa, akekho umuntu, wonke umuntu unaso isidalwa, wonke phephisa. Abantu banalento ukuthi wena khehla abantu abaningi abanazi idalwa bayakhethekala abantu ababa nezidalwa, kodwa mina nginalento ukuthi wonke umuntu unaso isidalwa emhlabeni, wonke umuntu unaso isithunywa. Kuya ngokuthi isithunywa sakho siphakama kanjani, isithunywa sakho size ngawumuphi umsebenzi, kodwa wonke umuntu unaso isithunywa esimembethe esimbhekile emhlabeni njengoba ngisho ukuthi mina ngithandaza isithunywa nothi uNkulunkulu. So umthandazo wakho ngiyaw-imagine ukuthi unjani. Ngifuna uku-understand mkhulu ne ukuthi umthandazo wakho ufana nokuphahla mawushisa impepho or ufana nalokho mawubiza ubaba wethu asemazulwini wara. Impepho ke mina ngiyikhanyisi nje enhlobo. Wena baba ngoba ekhaya kusenomuntu omdala ovumelekile ukuthi angene lapha emsamo acelele thina. Angikwazi mina ngithi ngiyingane emsamo ngaphakathi kukhona umuntu, ngaphakathi ekhaya kukhona umuntu obekiwe ukuthi angashunqisa impepho bese mina ngishunqisa impepho. Impepho kangishunqisi kodwa ngisashunqiselwa njengoba ngiyingane mina. Kodwa mangithandaza ngithi baba wethu osemazulwini njenga wonke umuntu, ngicele kodwa kwesami isithunywa nothi kuye uNkulunkulu. Ngiyayithola ke no. Okay. So ubugedla bona uhlangene nabo kuphi? Ubugedla ngihlangene nabo ekuthenini ngigaya umuthi, ngigaya igubhu, ngigaya wona amabutho, ngigaya wona amajaji kodwa ngisewuye umthandazi. Ubugedla ke ngabuthola 2025 kulonyaka odlule, early 2025. So uthola kanjani bona? Kwaba amaphupho sekuya amakhehla sewayi-introduce kimi, sewafika azibika wona ukuthi angozibani bani beze ngomsebenzi wona kanje. Bacela ukuthi ngibalungisele indawo yabo nabe yokusebenza, bona basebenza ngemithi nje kuphela. So manje nazithunje akusukuthi ziyaphazamiseka because of amanzi, and nawe ngapha kufanele usebenze ngegubhu and lezithu ngathi azihlangane lezo. Ingakho nginesinye futhi isigodlo lapho sekuhlala khona imithi, lapho sekuhlala khona igubhu, lapho sekuhlala khona izinto ezithe ukujula, bese kuba ngapha iseladi nesithunyweni la ngihlolela khona ke futhi ngoba ubugedla nobuthunywa noma nobuthandaza buhlangani vele ngoba ubugedla sekunokungcola futhi ngaphezulu kodwa isithunywa into eclean, into ehlambulukile. Ingakho ngithi angihambelani nokucaba mina ukuze ngingangcolisi lesi sithunywa singembethe. Ungcola kunjani mara? Ukungcola khehla angithi mawucaba kunalezi zinto sithi masicaba ziba namathambo ezilwane, mhlambe nje amathambo omkhovu, amathambo watikolosho, ubhubezi, imfene, kunengcabe ina kanjalo ukuthi mhlambe kube nesithundu uhlonipheke, uqine futhi abantu bakusabe. Lezo ingcabo abantu abayiqaphela ukuthi zihamba zikungcolisela isithunywa, mungabe nesithunywa esihlambulukile ngoba nazo futhi izizwe ziyasingcolisa isithunywa, ziyasixosha futhi isithunywa mangabazange zizayifakwe kahle phezulu komzimba wakhe umuntu. Abanye abantu ke banalento ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi izizwe noma wona amajaji muwafakile kukhona indlela ukuthi sihlanganise nazo izithunywa zakho, kodwa mina ngikholelwa kuleyo nto leyo ngoba ukwazi ukuthi ufake uNkulunkulu phezulu komunye uNkulunkulu, kumele kube khona uNkulunkulu oyedwa osukayo phezulu komzimba wakho kuze kungene lo uNkulunkulu lo umkhandilo umfake phezulu komzimba wakho.
So usihlambulula kanjani mawuceda ukwenza lokhu kokungcola ngapha njengoba usho ne yeah bese uyaphuma ke usungena kile ehlambulukile lesithunga lena ke wena khehla yokungcola leyo bugedle ngale nginabantu ke ngibasebenzisayo njengokuthi mhlawumbe kukhona indlela engisebenza ngakhona isichitho ke mina angisenzi ukuze nginga-affect isithunga kodwa kunabantu umuntu makafika lathi ufuna isichitho engimnika leyo nto ukuthi makayenzele lo muntu ona kanje into ekuthiwa isichitho angikwazi ukuthi mina ngithinte ngisami isandla leyo nto leyo kodwa kunabantu engibasebenzisayo abangilekelelayo ukuthi bayenze leso sichitho ukuze nginga-affecteke yami ingilosi mina ke mangiyihlambulula mangazi ukuthi bengingcolile njengokuthi mhlawumbe bengenza ucansi ngiye ngihambe ngiye khona emfuleni ngifike ngiyihlambulule ngendlela engiyihlambulula ngakhona mhlawumbe ngihlabe leyo nkukhu ke leyo nenyumo yenkukhu ke nomlotha ngigeze ngiyihlambulula ngoba ucansi futhi liyangcolisa futhi wana akusukuthi imithi kuphela ngoba nawo umuthi uyasingcolisa isithunya noma ngathi usebenzisa umuthi ukuthi uyayihlambulula but kwesinye isikhathi kunesithunya singamsani nawo umuthi thothi uyasingcolisa kunokuthi usigeze kuba nje ukuthi ngisebenzisa umlotha kakhulu most of the time nazo umlotha wani umlotha abanye abasebenzisa Holy Ash mina ngisebenzisa umlotha wasekhaya ngenza umlilo bese ngifake nabo Coca-Cola ke ngifake nebisi ngifake namaqanda ngigeza ngaleyo ndlela neyiwasho ke angusebenzisa umuthi mabe ngiyayihlambulula so ma have every day uthi uzohambisa emfuleni every day cha ingakho ke nginaleyo nkinga ke mina ukuthi angisuye umuntu olala kakhulu ngomuntu ohlambulukile kakhulu umuntu engilala naye ukhethakele kakhulu ngoba ngiyabathola abantu besifazane kodwa bangahlaliseki ngiyabathola abantu besifazane kodwa mase kumele ukuthi siyolala kuvaleka lemizwa yami ngenxa ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi akahlambulukile yena nginaleyo nkinga ke futhi umuntu engizwana naye uyakhethakala kakhulu. So all along bekakhethakala or ithoma like now iqale manje njengoba sengiqalele lo hambo eqaleni bengikwazi ukuthi ngilale nanoma yiphi intombazana iqale nje sengiqala lo hambo ukuthi ngasakwazi ukuthi ngilale nanoma yiphi intombazana nginenkinga yemizwa nje kakhulu ukuthi mase kumele ukuthi siyolala kuvaleka lemizwa kodwa ukhona engizwana naye manje yeah yo akwazi ukuthi ngishintsha umuntu yeah all right ngifuna ke sikhulume ngale ubugedla so ubugedla bakho wena normally uspecialize ngani ufocus kuyiphi ipart into engathi ngigaya kakhulu isigubhu ngiyasigaya kodwa ke kuyadepend ukuthi umuntu ufune isiphi isigubhu khona ezibhizinisi siyakwazi nokuthi sikwenzele isigubhu sithwebule wonke amadlozi akho siphendule idlozi lakho ukuthi libheke wena wedwa ngiyaspecialize futhi nasentweni enanjalo umuntu simphakamise simfake zona izizwe zokuphakamisa mhlawumbe umuntu unesonto mhlawumbe umuntu unamabhizinisi siyakwazi ukuthi simphakamisele sebenzise yona le moya yezizwe le moya yamajaji le moya yamabutho sebenziseni zona lezo zinto kakhulukazi igubhu ke kakhulu iyo ke into engikwazi ukuyenza kakhulu igubhu abantu ke ngiyabenzela kakhulu. So ke igubhu zona zisebenza kanjani kunesigubhu sani mhlambe I think I've missed kukhona isigubhu wena khehla esithi masikwenzele sona sisebenza sisifana nesithwalo kuwe because lapho sesengithatha inhlabathi yamathuna wasekhaya kini uyayibona ngaphendula inidala ukuthi mayizibheke wena ifana nesithwalo sedlozi but ayikafiki lapho but masisenda leso sigubhu umuntu ngiyengimcela ukuthi kube nembuzi ukuze masisihlambulula leso sigubhu leso sikwazi ukuthi sisebenze ngalendlela engisuka ukuthi engifuna ukuthi sisebenze ngakhona siyingozi into nje ethinta isigubhu ingozi but zikhona ke igubhu ukuthi angifaki mafutha ezilwane kuba yimithi nje kuphela ngiyifake nje ukuvuka ngivuse namaphakama le nto ngivuse kuphela but kuba yimithi yodwa yeah fake naleyo mali yamaphepha sifake leyo lokho kudla kwaso leso sigubhu bese kuba khona igubhu esifaka amathambo ezilwane sifaka amafutha ezilwane esilala emathuneni siyithwebulise nasemanzini siyithwebulise nasentabeni futhi akubona ukuthakathi lo ukuthakathi vele yeah ingakho kunabantu abangilekelelayo so ubungozi bayo yini besigubhu ubungozi besigubhu kwesinye isikhathi kuya ngokuthi sigaywe kanjani abantu banokuyifuna into yokudonsa but leyo nto le ifika imdonsele but ingahambisani nedlozi ingakho siqale simhlolele umuntu njengoba ngisho ukuthi igodlo zimbili nangapha siyakwazi futhi ukuthi sihlole sibheke ukuthi ngabe isidalwa sakho lento icelile njengesigubhu iyahambisana yini nalo ikhindlela esingakwazi ukuthi siyenze ngayo ukuthi isidalwa sakho singaxoshwa ilesi sigubhu leso sokusithatha yeah okay so omunye nomunye onesigubhu sakhe simfanele hayi ukuthi sivele sikwenzele nje into yokuphila singacheckanga ukuthi isidalo sakho ngabe siyayivuma yini leyo nto leyo umehluko phakathi kwaso nokuthwala kwenyuka ukuphi
mkhulu kakhulu ukhehla mkhulu umehluko phakathi kokuthwala ngenyoka nesigubhu but isigubhu kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi masisigayile sisebenze njengesithwalo phezukwakho ngoba kukhona efuna ukuthi uyihlabele njengayo inyoka nje ukuthi ifuna igazi sikhona isigubhu ukuthi kwesinye isikhathi sesifuna igazi naso siyasihlabela mhlambe njalo ngenyanga uyasihlabela njalo ngenyanga njengasithwalo sayo inyoka yo ukhulume ngalesi sedluzi ne yeah so phakathi kwaso nalesi bathi mamanzi amnyama naso umdliwa ukhona umehluko kuphi nangabe ukhona phakathi kwalesi sigubhu lesokuthi sithatha inhlabathi yamathuna siphendule idlozi ukuthi libheke wena umehluko omncane nje kakhulu but sekufanele ukuthi sesiphehla amanzi amnyama ngoba siyosebenzela wena idlozi lobheka wena kakhulu icishe ifane naso isithwalo sedlozi but kulabo abanye kuyophehleka wona amanzi amnyama impilo zabo ziyoxoze ngoba sesiphebule leli dlozi salifaka lapha esigubhini ukuthi idlozi lisebenzele wena wethu yeah reverseka akusilula ingakho abanye igubhu zihambe zibaxaka ukuthi sebahamba boyilahla emfuleni akusilula kakhulu ifuna abantu abakwazi ukuyenza leyo nto leyo ngoba amanzi amnyama kusinto engathi mhlambe siyenza ngo500 kuyajulwa kakhulu kuyajula impela sure akusinto esingayilapha ngesiwasho yebo akusinto ongayithatha uyilahlela emfuleni then bese ke ichapter enye yaqala ayisinjalo kuyajulwa wena khehla ngesilapha futhi ngamanzi nangisiwasho ifuna umuthi ukuze sikwazi ithatha isikhathi sikakanani ukuthi ilapheke because ngathi abantu abaningi nangathi uyicheck banenkinga yaleyo nto leyo amanzi amnyama ithatha isikhathi ifuna ukuthi ube nepatient akusinto esingathi silungisa namhlanje ilunge namhlanje kunama rituals kumele ukuthi siwenze kunezinto kumele ukuthi sizenze but most of the time masilapha wona amanzi amnyama mina njengomelaphi ozokulaphela wona lawo manzi amnyama angivumelekile ukuthi mina ngingene phakathi emsamo ngiphahlele lona idlozi lakho mina ngithume wena ukuthi hamba wenza 1 no 2 no 3 no 4 no 5 angikwazi mina ukuthi ngihambele idlozi lakho ngaphambili ngingene emsamo wakho omunye umuzi nibe ngingasiyo walapho kodwa kunama rituals mina engithuma abantu bakuleyo mndeni ukuthi bangenzele wona abantu baseza kuwe bazolithenga leli isigubhu lesi sokuphehla sesedluzi sokuthi bathwebele idlozi ngiyabanika khehla ngithi kukhona futhi abafuna nesamathwasa siyakwenzela ke sikwazi ukuthi sidonsa amathwasa ngiyabenzela ke lapho ke sesiyajula ke impela ngoba sesiyofuna namabhayi sesiyofuna nobuhlalo sesiyofuna namalaphu sesiyofuna nayo imbuzi leso sigubhu ngiyengibenzele ke mina isigubhu esinanjalo kodwa esami ke include nomqombothi futhi ukudla kwazi ukuba umqombothi namafutha omhlakuva abaningi bayawazi ke base sithe ukujula kancane but kufunakala nobuhlalo kufunakala nezindwangu kufunakala namabhayi inhlobonhlobo masenza leso sigubhu sishise lezi zinto lezi sifaye ngaphakathi sifuna nje umlotha so abantu abafuna amathwasa amaningi ezinto like umuntu othwasile ngugobela akana amathwasa kodwa umsebenzi wakhe uvalekile ngoba ngeke lesi sigubhu sifocus ekuthenini ukuvulela amathwasa kuphela ufocus nasesigodlweni sakho ukuthi umsebenzi wakho uvuleke umsebenzi wakho idlozi ukhanya ngoba baningi abathwasile kodwa kuvalekile egodlweni zabo abanye baye bafike futhi nake imbabuza ukuthi kungani wena wenza ngani njengoba kusebenzeka la kuba donsa ngani abantu ngibatshela abantu ukuthi ezinye zezinto angithi kuya ngokuthi ulungiselwe kanjani ulungiselwe futhi ubani njengoba ngisho ukuthi mina lo walungisela mina wangilungisela ngokweqiniso abantu abaningi bahlupheka mkhulu kakhulu and mama uchecka like mabizile kuwe bazoconsult abazosho ukuthi ngiyahlupheka vane bane problem ipi indaba yokuthi bathole ngedlozi makibo or vane iproblem ikuphi mina ke umuntu mezohlola khehla ngiye into engimqale ngimtshele yona ukuthi angifuni ukuthi ngikutshele ngenhlupheko yakho ngoba wonke umuntu uyahlupheka emhlabeni kwanami nje bangihleli nje la kuyimanje ngiyahlupheka wonke umuntu uyahlupheka kodwa ngiqale ngibheke ukuthi emsamo kwenzakalani phambi ukuthi ngene kuloko kwenyama ngoba kunento engayinothisa eyenzwa izangoma noma eyenzwa abantu abathwasa ubavele bakuhlolela ngokwenyama ukuthi uhlupheka nje umama uzibani ubaba uzibani kunento abayenze kuwe bakuloya benzani but mina ngiqale ngichecke lapha emsamo ukuthi khamba kanjani akukho la kubheda khona akunasikweletu yini emsamo idlozi lineme ngawe yini ngiqale ngibheke lezo zinto lezo ukuthi idlozi lihlaliseke kanjani futhi kwanalo ngoba kuyenzeka ukuthi uhlupheke ngenxa ukuthi idlozi lakho futhi lathwetshulwa nokuthwetshulwa alisekho ngaphakathi emsamo ekhaya
noma baniphehla lona amanzi angiqale ngizibheke laphana but umuntu ukuthi uyahlupheka sonke siyahlupheka vele emhlabeni esiphila kuwo umuntu ongahlupheki abantu bayasogola ngendaba yaphansi ne kakhulu akulunganga lapha endabeni yabaphansi yebo Khehla abantu bayasogola nje kakhulu when isikhamshule yonto leyo ngoba kwesinye isikhathi siyasizwa abantu ukuthi abanalo ulwazi kakhulu uma ngalo ukuthi umuntu uthwasile but ulwazi analo luncane udlula yimi mina ongazange azathwase ongazange aliphuza liphalaze kodwa walungiselwa zona izithunywa nje zahlanjululwa zahlaliswa kahle ngasebenza umsebenzi wazi izithunywa yebo ish yo but bayasizakala mara esikhathini esiningi abantu ke mina ngingathandi ukuthi ngiyiphakamise mina kodwa ngithanda ukuthi abantu kube yibo abangiphakamisa bona umsebenzi engisuke ngiyenzela leyo mpendulo leyo sekuyibo abantu abazongikhulumela ngikwazi ukuthi mina ngithi ngihleli la ngithi cha ngiyasebenza cha ngiyabasiza abantu kodwa yibona ngithi abantu kumele ukuthi badlulise ama testimony abangazi ukuthi mangisebenza into mangithi ngiyayenza angikwazi mina ukuthi ngiyiphakamise ngaleyo nto le angikwazi ukuthi nguphendule lo mbuzo. All right. Yeah, ngoba sekuba ngathi ngiyayiphakamisa kanti lo msebenzi awumfuni umuntu onempakamo. Ifuna ukuthi uhlezi uthobekile noma athi uphakame kangakanani noma athi ulapha kangakanani kodwa ifuna ukwazi ukuthi uthobe kwabanye abantu yebo. Yini amabutho? Amabutho Khehla ayahluka. Kukhona ibutho elimnyama, kukhona ibutho elibovu, kukhona ibutho elimhlophe. Ibutho elimhlophe ke siye silisebenzise kakhulu ekuvuleni inhlanhla. Elimhlophe. Leli likwazi ukudonsa futhi esikhathini esiningi. Ibutho ke sisuke masigayile lento sihlanganise namafutha wezilwane amafutha wezilwane imithi sahamba sayayivusa lento safaka uvuka safaka amaphakama sayithwebulisa la sithwebulisa khona usuke into usuyifuna ngenkani musungena entweni ena kanjalo kukhona amabutho amahle kukhona amabutho amabi njengelimnyama nje ibutho maseligayile liyakwazi ukuthi libulale njengelibovu liyakwazi ukuthi lishaye isitha sakho into nje umoya usuke suvusile ngawo makhubalo amabutho kodwa ufuna ukuthi siuthwebulise sabantu nabeza kuyo abafuna ibutho lokubuthi bulala isitha vane inkinga yekuphi cha uyitholi angiphathi into enjalo ngoba izosuka ingcolisele isidalo yebo kodwa kukhona ke la umuntu engimthumezela khona ukuthi hamba uyifuna endaweni ena kanje nanje into nje ethi into okubulala ngikwazi ukuthi ngikuningi ngoba uzosuka ungcolise sami futhi isithunywa yebo ayisho uthumela lapha abantu bakho ukuthi bomphekela yebo injalo ngibathumezela ngalo ukuthi ngena ngale bazokwazi ukuthi ngoba kukhona operator lesi sigodle singalo ukuthi ufike umtshela ukuthi ngithe makunika into ena kanje awuyitholi ngesami isandla yebo ayingozi wona amabutho ne ayingozi kakhulu Khehla ayingozi angithi futhi kuya ngokuthi agaywe kanjani athwetshulise wazi wafinyeliswa kuphi futhi ayingozi kakhulu kodwa futhi into engingayisho ukuthi ngaphandle kwazo lezi zinto esikhathini esiningi ziyasiza kakhulu ngoba kukhona la idlozi lihambe lihluleke khona usuyayidinga lento wazi ukuthi ilekelele lona idlozi lakho futhi ayinabo ubungozi kufana nezigubhu yona ifana naso futhi isigubhu naso siye silekelele la idlozi lihluleka khona kunedlozi elithulile kunedlozi elingekho active but lento umqala uyithathe iphakamisa leli dlozi lakho ukuthi ibe active toward wena isukugcwalisela amandla fana ne-Red Bull ne nazo-ke fana nomuntu noma athi uyajima sifana nama-supplement nama-steroid uyaboosta nje kuphela ukuthi usukumise lento embethe wena ikwazi ukuthi ibe active so yona inabo ubungozi inayo kakhulu idlozi zingajikela because of lokho ngoba usuke usulikhathaza lisebenzisa overtime idlozi ngithi sebenza liphumule sebenza bese liyaphumula futhi yes then isikhathi esincane man uthe 2024 ne 2024 is 2026 is 2 years later but yonke le information enganga uyithola kanjani uyistora kanjani emqondweni like ngesikhathi esincane so isikhathi esincane nginamabhuku Khehla mhlawumbe amabhuku amayise wazawu 5 nginebhuku leyiwasho nginebhuku lemeeting nginebhuku lokulapha futhi engazange ngifundiswe umuntu kodwa engangifundiswa yili idlozi elengembethe ngoba akekho umuntu owafundisa mina umuthi akekho umuntu owafundisa mina ukuhlola akekho umuntu owafundisa mina ukulapha ngifundiswa yilo leli dlozi elangembatha so idlozi litshela kanjani litshela ngamaphupho nangezibonakaliso njengoba ngisho ukuthi nginanenkinga yokuthi ke mina kungazathi isiphiwo sami sekuvela manje ukuthi ngathi nobu medium bukhona futhi kancane phezulu komzimba wami kwesinye isikhathi nginokuthi ngihleli ngizwe nevoice futhi abanye abantu banokuthi ayikho into enanjalo kanti ikhona into enakanjalo
uzwi voice ikhulume nawe ngiphinde ngiphendule nami leyo voice angithi umuhlola noma uprofet isikhathini esiningi kusebenza umcabango kodwa mina yami sikhule ngaleyo ndlela ukuthi sengiyakwazi ukuthi ngizwe ivoice kube ngathi ngikhuluma noTikoloshi ngoba abantu banokukhipha amagama bathi hayi uTikoloshi lo asuka ukukhuluma naye kanti cha lesi sidalo lesi esasondela kakhulu phezulu komzimba wami akusimina kona leyo nkinga baningi abayaziyo futhi ababukele emakhaya into ena kanjalo. So mawusuka le la uphuma khona mawuzala iyakhuluma ngele ngashiya ngikhulumile nalo idlozi ngicela ukuthi ngiye endaweni ena kanje nobe ngikhuluma ngezinto ezina kanje ngiyacela ukuthi ningangigwadeli so zange ba respond cha azange ngize ngithole irespond ngithi kuya ngokuthi ilanga lomsebenzi ngoba ngisebenza ngamalanga kuya ngokuthi ilanga lomsebenzi nendlela ukuthi ngibasondeze ngakhona so usebenza ngaliphi naliphi ilanga uLwesibili uLwesithathu uLwesine uLwesihlanu umgqibelo Sunday awusebenzi Sunday angisebenzi Sunday la mele khona ngiyenkonzweni okay senyolanda amandla kwesinye isikhathi ngemanzini kwesinye isikhathi ngentabeni hayi isiphiwo sakho sizwakala sispecial manje abantu banalento ukuthi mhlawumbe kukhona la ngathwala khona ngoba bayawakhuluma amagama ukuthi ngalanda into yokuphila akukwazi ukuthi abantu bagcwala akukwazi ukuthi abantu bahambe kawu2 kawu3 basizakala lo muntu unoTikoloshi lo muntu unesithwalo bayawakhuluma abantu bathi nginenyoka kanti ayisinjalo kuya ngokuthi idlozi la ngembatha noma idlozi lokwembethe linamandla kangakanani ngoba amadlozi asimbethe noma amadlozi asiphethe kuhluka ngamandla. So manje siyekile indaba yemabhuka la onawo idlozi lakho likufundise nalokhu kweyigubhu amabutho nakho konke lokho ibutho ke siyaligaya ke from scratch kuya ngokuthi umuntu ufuna into kanje uya ngokuthi futhi uthengijule kangakanani ngoba kuyenzeka silikhanda ibutho lokuthi uhambe olukhafula ukuthi ufuna ukubuyisa umuntu wakho but lingasebenzi uyayibona sikhanda izizwe zokuthi zibuyisa umuntu wakho but zingasebenzi zingamlanda umuntu wakho kuya ngokuthi sijule kangakanani. Azange ujike eBenin o Angola Nigeria la ngathi yakhona nje engingasho ukuthi ngathi ke sontweni nje kuphela akukho la ngathi yakhona ithi ngiyolanda into yokuphila mina una i-passport i-passport nginayo ngoya kuphi nge-passport ngiye ngayo Eswatini Eswatini kuphela Eswatini nje kuphela kodwa manje ngoMay nge-13 zika May ngizoyibhekisa ngale Mozambique ukwenza cha ngithi phela kuye kwesinye isikhathi ufuna impande zangale uzokwazi ukuthi into zakho zikwazi ukuthi zisheshise washo ukuthi dangerous that side asho ukuthi dangerous that side so kufanele ube vigilant yazi mina ngifuna ke sibonele uprofita le so bangilethela izinto la ne zikuphi azikho kanjani azikho cha azikho hangibone ngathi niyalungisa msina prepare abayitholanga azikho okay yawona lapha bangijikela nami ngicabanga ukuthi bayalungisa like izinto eziyenzeka ngibone ngathi babeke something lapha but lapha sebayajika bozokuprofita vele cha mina ngisiye kumuntu owazi ukukhuluma ngaphandle njani ngaphandle ukuthi mhlambe ngidibana nomuntu bese ngiyamtshela noma ngibona ukuthi uzoshayiswa imoto ngiyivalele umlomo wami ngoba sekuba ngazathi kokunye usuyayipromote wena noma usuyayiveza usuyamdonsa umuntu ukuthi makeze kuwe but what if uyamsiza kona kwesinye isikhathi kuyenzeka kuyakhethakala but angisiye nje umuntu abantu bayangazi ungadibana nami emgwaqweni ngizokubuka nje what if manje ngizokuba senkingeni and uyangibona ukuthi ngizoba senkingeni and then awungisave iba inkinga kakhulu ngoba ngiphethe umqondo ukuthi angikwazi ukuthi ngiyiphakamise ebantwini angikwazi ukuthi ngiyiveze umuntu ufana ukuthi kube uyo uzake mina ukuthi mina ngize kuye ngoba kuyoba ngaze mhlambe sengixakekile kwanami futhi mangiza kodwa umuntu ngiyimdlulisele lokho kuncanyana ukuthi akuthola into ena kanje bese ngiphume kuye mawungifuna uzongitholaphi yebo ingakho ngithi na kuma social media ngitholakala angitholakali uthe uprofita nge14 10 rand ehlangene nama 2 rand ayi2 why isithunya sakho sikunikeza imali njalo nami ngiyemfisa ukusibuza lo mbuzo nami ngiyengidideke kakhulu ngoba abanye abantu bahlula ngo150 ngo500 namangazi so wena ungakwazi ukusicela ukuthi si upgrade imali sithi 500 awukwazi nje ngisho noma ngathi uyancema wenzani
ngoba nginaphethe lo mqondo ukuthi angikwazi ukuthi ngiphikisane nayo into ephethe mina ngoba mina kufana nokuthi ngiyasetshenziswa nje kuphela. Awukwazi ukusitshela ukuthi inflation ikhuphukile, nemali yamalobolo ikhuphukile, nemali yamateksi ikhuphukile. Ithunya phela izinto zasemandulo akusinto iqala manje. Manje kwesinye isikhathi ngibe nalento ukuthi mhlambe sisaphethe leyo nto yasemandulo. Uyayibona asazi ukuthi mhlambe sekuno internet manje isikhathi samanje. Uyayibona kehla. Okay. Basha akwenzeka ukuthi uye emthandazini uthola ukuthi umthandazo uhlola ngo500. Yeah. Ikancane leyo nto le akwenzeki. Abathandaza abaningi kuba u2 kuba u2 iqala ngo2 mangase u2 kuba u4 kuba u5. Akwenze ukuthi uye kumthandazo bese ukutshela ngo500 ukuhlola. Yeah. Asame semanzini. Kunani emanzini? Emanzini kunayo yonke into, kunemimoya, kunemithwalo futhi. Kunayo yonke into emanzini ngoba kwesinye isikhathi uthi uyemanzini wena uthi uyohlambulula kanti usiyolanda. Kwesinye isikhathi uthi uyonciphisa lokugula okuphethe kanti usiyogcwalisela lokugula okuphethe. Emanzini kunemimoya yakhona futhi abanye bathi kunenyoka, abanye bathi kunomamlambo, izinto esingakazi sayibona isigcina nje ngamaphupho nangezibonakaliso ngoba uyibone ngamehlo enyama ungafa ngisho ukufa. Ingakho ngithi emanzini kunayo yonke into, khona okuhle khona okubi emanzini. Asithome lokho ngokumbi. Yeah. Kuyenzeka ukuthi emanzini njoba ngichaza uyitshela ukuthi namhlanje uyohlambuluka kanti usiyothatha ngoba emanzini la sibeka khona lezi igubhu zethu ila siyothwebula khona lezi lamandla futhi wawo lomfula. Uyayibona kehla. Ingakho ngithi yikho engathi kusekubi nje kwesinye isikhathi uthi uyahamba uye emanzini kanti usiyolanda isiqalekiso ngoba kwesinye isikhathi ufuna ukuthi ulinde idlozi lakho phambi ukuthi uye khona emanzini kube yileli kulayelayo ukuthi wena uhambele idlozi lakho ngaphambili. Abanye abantu bashaya lapho futhi. So ngizokubona kanjani ukuthi nje sengikulungele ukuthi ngaye emanzini? Kuya ngale idlozi muwazi ukuthi uphiwe ngokwamanzi noma uphiwe ngokomoya liye likhombisa lona amanzi kodwa kwesinye isikhathi mali likhombisa lona amanzi lisuke likhombisa ukuthi sina sidonsaphi. Abanye abantu uthi uzophupha ukuthi uye emanzi uzophupha wona amanzi bese ayitshela ukuthi mhlawumbe bamthume emanzini kanti bamkhombisa ukuthi bona badonsaphi ayikafiki lapho. Uyayibona. Ngiyayibona. Into futhi ishaya abantu futhi. Yeah. So kunemimoya umishine something imimoya and nanani na umkhovu na uyawuthola emanzini. Uyawuthola emanzini. Tikolosho. Ukhona uTikolosho. Wenzani lapha emanzini uyaswima? Ikhona akhona amanzi noma ikhona imfula awuzothola khona uTikolosho. Abaningi abelaphi bangangifakazela futhi. Abaningi banoTikolosho bathole khona lapha emanzini. Kunemimoya nje lahliwe kakhulu emanzini ngoba kusenabantu futhi abashona khona emanzini futhi. Angisho sina this idea yokuthi amanzi aya move especially la ahambayo. Thosa ukuthi ayahamba so nakhona lapho kunobungozi ukuthi imimoya ihleli lapho istakini. Kunobungozi abantu abayazi leyo nto leyo ngoba sifike sishiye thina into zethu lapho nina nikholela ukuthi lawo manzi ahamba naleyo nto leyo kanti kunegubhe sifike sigubhele thina lapha siyithwebulise lezi zinto lezo. Umuntu ubheka nje ukuthi amanzi ayahamba kanti kusana izinto thina esizibekile lapha. So kufanele ngicheckeni ukuze ngithi ku safe. Thina ke siye sipopole sihlole ngale idlozi ukuthi ngabe lamanzi la ngoba kwesinye isikhathi imost yemfuli ayisenawo amandla njengaqala. Abantu bafike bagange kuyimfula bathembela ukuthi izohamba namanzi leyo nto kanti cha usishiyile leyo nto lapha ngaphakathi ifike yakhele lento lapha ngaphakathi emanzini. Nelwandle kunjalo. Ulwandle nalo khehla lunenkinga kakhulu but ulwandle ke lona luphucukile ulwandle luhlambulukile ngoba noma ngathi uyasithatha uyasiphonta isigubhu sakho uzosithola khona lapha ngaphandle. Akusinda ungathi uyalahlela ulwandle akusinda futhi singazathi sihlalela kuyo ulwandle. Luyingozi ulwandle. Luyingozi nje kakhulu alimfuni umuntu ongahlambulukile ngokwenhliziyo lento idonsa ngokwenhliziyo kuqala. Ungathi ulwandle nje inhliziyo yakho ibalisa inhliziyo yakho ibhlungu ungenako ukuthula ngaphansi kwenhliziyo yakho uzoba nenkinga musiyolwandle. Azongenzana manje ulwandle. Ingakho uzothola umuntu ukuthi sewayamdonsa ngifaka ngaphakathi umunye sekayafa. Angeke kuye olwandle ubangwa izidalo unenkinga ubangwa izidalo uthi uzongena ushonele ngaphambili emagagasini ngeke ubuye. Asho ngijama la iduze makeza la klama wis. Angithele inyawo shwa. Yeah. Mara ngifuna ukwazi ngomoya wemermaid. Ukhona vele lapho umoya kaMamlamba. Ama-marine. Yes. Ama-marine spirit. Yes. Uyatholakala kukhona abanaleyo moya abambethwe leyo moya ke abaphiwe futhi ukuthi baxhumane nayo le moya
ukuthi omunye usuzophupha amamlambo omunye usezophupha yona inkanyamba sikubiza ukuthi ama-marine spirit Okay. usuphiwa amandla-ke lapho wamanzi kakhulu futhi bese thina abasemhlabeni sizokudlela umona sifuna ukuyiphuca sifuna ukukuthathela leyo nto leyo ukhona-ke umona kanjalo amakhosi na unalayo mandla la kusho ukuthini kusho ukuthi uzoba yini uzoba ngu-president usukunenhlanhla kakhulu kodwa usukunebhadi futhi ifana nomndawo wamanzi kunabantu abajabuliswa ukuthi mhlawumbe mina ngibethwe umndawo uyikho konke umndawo uyafana nesithwalo ngoba umndawo siyawudlisa umndawo siyawufunda ingakho umunye uthi bekuthiwa umndawo uphinda ahlupheke kakhulu mangaba ulungisiwe kahle umuntu ofana ophiwa umndawo ufana nokuthi waqalekiswa nayo ke le moya yama-marine ina kanjalo ngoba ifuna ukuthi ukwazi ukumelana nalobu hlupheka ngoba uzohlupheka ungaba ukayilungisa ngoba uzohlupheka futhi mengaba ukamthola umuntu onalo moya uzokwazi ukuthi akulungisele ngoba angikwazi mina ngithi ngihambethwa ngama-marine spirits bese ngifike ngithi ngizokusiza ngalawo ma-marine spirits ekubeni ngingenawo ufuna ukuthi uthole umuntu onawo azokwazi ukuthi akulungisele loyo moya loyo ifana nesithunywa angikwazi ukuthi mina nginesikwelede esithunyweni bese ngithi ngizokuhlambululela isithunywa sakho siphakama angeke size siphakama angeke size sihlambuluke ngoba nami ngisakwelede nawo la ma-marine spirit kufanele uyiphethele kuphi elwandle or la kuma-rivers kuya ngokuthi bona bakhuluma bathina abantu bakho kuyadependa sikwazi ukuthi isipremit esiyibone kuba kusikhosana sithi sosebenzisa lokho cha ekulapheni ke into ebahlupha yilokho ukuthi umuntu uyakuprema ukuthi lo yawo wayinenkinga ekhanda elifana nelakho waba right nami usufika kimi uthi unenkinga ekhanda ngizokulapha nje ngale ndlela lapha loya owayinenkinga ekhanda kanti la isuke ishaye khona awukwazi ukuthi unebhuku lencwadi bese wonke umuntu onokugula kunanje uzomlapha the way ufuna ukuthi uyihlolele kuqala ngoba ezinye izinto siyayithatha ngomeqo ezinye izinto siyayithatha ngakhusilele ngamaphupho ifuna ukuthi uqale ubheke ukuthi leyo lo ukugula kwakhe kusuka kuphi so inkanyamba nemamedi is it the same spirit or ziyahluka lezo inkanyamba umoya wenkanyamba nomoya wamamlambo mamlambo lo oyifish kuyahluka kakhulu kuyahluka angithi kunomoya wenkanyamba bese kunenzuza inzuza abaningi baye bathi inkanyamba kanti ayikafiki lapho kanti ayifiki iyahluka le moya asize explaining ama stages wayo yebo inzuza wena khehla yilo moya lo sithi noma kuthulele noma ukhiyanga umnyango iyafika lento igade njengoba ngisho ukuthi yonke le moya iyahluphekisana umuntu onenzuza nje usuka aphiwe futhi naye njengomuntu ophiwe umoya wama-marine but ihluka ukuthi nje inzuza most of the time wena khehla kukancane ukuthi umthole umuntu ongakulungisela yona inzuza akusinto okudlala and most of the time imbatha thina abathandazi usuphiwa amanzi most of the time uphiwe inzuza ngoba khona inzuza emhlophe khona inzuza emnyama futhi same thing nakunkanyamba khona inkanyamba emhlophe khona inkanyamba emnyama abanye ingakho banenkinga ukuthi baphupha amahashe andize emoyeni ukuthi umuntu uphupha ihashe elimnyama uphupha ihashe elimhlophe uyayibona bese thina sizothi hayi umoya wenkanyamba kanti uyangena futhi nasenzuzeni yes inkanyamba ke most yabo ke ile ukuthi masiye emanzini sikwazi ukuthi sixhumane nale moya lapha ifike sicele ukuthi sizofaka abantu manje siyacela ukuthi asizile ngokuba asizile ukuzongcolisa futhi uxhumane nalo yamoya lapha nje besho ukuthi akekho yaziyo ngamehlo enyama kodwa sonke siyazi ngamaphupho ngoba yile uthi umuyibonile uba nenkinga omunye angafa nokufa noma sekuthiwa uyibonile akumele ukuthi ukhulume ngayo usuke uphiwa inhlanhla then ke na uyiphupha ko leyo nkanyamba le isnake njani le nkanyamba njani angikwazi ukuthi ngikudalule lokho mara khwayibona ne ngoba sekuyimfihlo kakhulu ngizobe sengiveza amandla ami uyayibona bayazi abanye mara yena khwayibona ne akekho akwayibona amehlo enyama uyibona amehlo enyama usuke unenhlanhla njengoba ngisho ungakhuluma ngayo ngafa ngisho ukufa abanye ukuthi uyibonile umuntu uthi weak uyafa ngaleso sikhathi anasifuna ukuthi ufeyazi yebo manje akusizi into esingathi sikhuluma ngazo lezi sesingena emfihlweni kakhulu yazi ngicabanga ngani mina ne ngicabanga anaconda ianaconda yayibona lithi abanye abantu baye bathi anaconda yinkanyamba inkanyamba ngeke wayibona kodwa ianaconda ngathi mina ngiyemfuleni uzoyibona lokho kuthiwa ipython ngishiso yini lokho sinamafutha ekuthiwa amafutha enhlathi yamanzi ianaconda le
kodwa abantu bazokuthola ukuthi Anaconda umnikazi wamanzi simthola kanjani umnikazi wamanzi ekubeni sikwazi ukuthi sibe namafutha wakhona eyitholakala lula futhi ngoba yonke indawo akhona amafutha wenhlwathi yamanzi lawo sosebenzisela inhlanhla kakhulu kodwa inkanyamba kunabantu abazokuthola ukuthi mina nginamafutha enkanyamba udodi ayikho yonke leyo nto ilawo siwayenza emakhemisi siwafry sidayisela abantu sithi amafutha enkanyamba kanti udodi ifana namafutha wakho mamlambo kunabantu abazokuthola ukuthi mina nginamafutha kamamlambo uyibuza ukuthi uyithathe ngoba lento ihlala ekujuleni ayihlali la kubonakala khona ngeke uyibone la ihlala khona emfuleni noma la ihlala khona olwandle isekujuleni la kungasondeli khona umuntu. Is it true ukuthi kunemizi ngaphasi kwamanzi? Yebo kakhulukazi esizibeni kunemfihlakalo kakhulu khehla leyo nto leyo siyazi futhi nangamaphupho bayazi abaningi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uzophupha komunye umhlaba ukuthi umunye uzophupha ngena phakathi kwamanzi ayithole sekunezindlu futhi imfihlakalo leyo ila sibiza abanye bathi isemkhathini. Yeah, okay. All right, yeah. Uzokutshela off wayinhleko. Okay. Yeah. All right. And then ngifuna ukunderstand that this thing ukuthi kuyakhonakala ukuthi ngingangena emanzini. Yeah. Ngokomzimba. Yeah. Not ngokwephupha. Ngisho right now uyayichaza ukuthi ngokomoya ungakwazi ukubona ngaphasi kwamanzi ukuthi kunani. But like ngokomzimba ngiyangena like ilanga lila ngingena emanzini ngiphume. Ngihlala maybe 20 minutes or 1 hour then bese ngiphume. Because kuna this thing ukuthi abantu bathwase emanzini and then badludaka and then when I come back isikhathi esithizeni or 2 months or manje ngeke yakwenzakala leyo nto leyo and nginezathu futhi but angeke ukuthi ungene emanzini kusidlozi lakho linamandla kakhulu ngoba lemfula lezi ziba lezi kwakwenzakala emandulo manje ngithi sesakungcolisa sesayingcolisa lezo indawo lezo khehla sekukancane manje umuntu makuthiwa ungenile phakathi kwamanzi akasabuya ukusho ukuthi uyohlangana nabo kodwa ngeke sisakwazi ukuthi simbone ngapha ngoba bekuyizinto zasemandulo lezo akasekho umuntu engathi uthwase emanzini manje sekukancane sekuyimvela kancane manje ngoba imfula seyingcolile nabo futhi ubunyanga nabo futhi lokuthandaza busafana kuqala eqaleni bengeke uzumthola umthandazo ophatha imithi umthandazo ukwazi ukushaya impinda umthandazo ebusuku izambatho ezimnyama kodwa namhlanje yabathola esidulwini athi ngiyaphindisa nami nguwe loyo yeah namhlanje yabathola umthandazo loyo okudlula inyanga kodwa ubuya athandazele wona amanzi akusafana nasemandulo njengoba ngisho ukuthi imfula nolwandle neziba sebayingcolisa abantu imvelo yethu ayisehlambulukile njengakuqala. Mermaid ne the way basivezela ngayo TV ucabanga ukuthi vele njalo cha angikholelwa awukholelwa ukuthi njalo ukuthi njalo ukuthi kuzoba umuntu noma yini ngoba uyayiphupha naleyo nkanyamba abanye bayazi ivele njengayo futhi Mermaid sokuyimfihlo izinto ezijulile lezo abanye babuka lokho cartoon lapha emaphepheni nasema TV bathi mhlawumbe iwumuntu bese phansi umuntu ayidescribe nje ukuthi mhlawumbe umuntu omuhle kanti cha kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi uyangena emanzini uthola umhlabelelo uyitshela ukuthi mhlawumbe uzodibana nento ena kanjalo kanti lutho ilento ekuthiwa inkanyamba engeke futhi wayibona noma sikuthiwa ikuthathele sikuthola usuntantana manje phezulu sikushayile ubuqhopho ngoba lezi zinto zidla ubuchopho ziyakwazi ukuthi ziyishintshe zizenze wena udibane namadada emanzini utshela ukuthi amadada kanti lento ishintshile ishintshe izenze inkomo ishintshe izenze imbuzi so vane seyifuna ukudla lapha yebo omunye uzothola inkukhu emnyama emanzini ayitsho ukuthi mhlawumbe inkukhu kodwa awuzibuzi ngani ukuthi inkukhu emanzini uyayibona ifunani emanzini inkukhu ilento le yakwazi ukuyishintsha yakwazi yipi lento yini lento le inkanyamba ori yini lento icishe ifane khehla icishe ifane inkanyamba nomamlambo icishe ifane but ayifani njengoba ngisho thina sisuke imagine sithi mhlawumbe umuntu yebo kanti akusinjalo kuya ngokuthi ziyahluka lezi zilwana ngeke uthole isilwana osithole kulomfulo ngapha bese expect ukuthi uzothola kulesi zibe singapha ziyahluka kakhulu. Hey ngiyazibuza ukuthi ngizokulala ebusuku yini so manje sike
Mavane ngibone like ingane zidlala lapha emanzini na. And mazidlala lapha emanzini thola ukuthi omunye wawe uya drown ungena lapha emanzini akasaphumi. And then ama-divers afika azama ukumsiza ini. Nayo mhlambe i-idea ukuthi vane kwenzekeni vane kubonakele kuphi. Kufuna ukuthi umndeni mangabe mhlambe kukhona umuntu othathwa amanzi uphuthume uhambe yohlola ngoba kuyenzeka ukuthi mhlambe loyo muntu loyo ubangwa izidalwa idalwa bezilwa phezulu kwempilo yakhe ingakho athathwe ilawo manzi lawo ingakho bathi awukwazi ukuthi udlalele emanzini ayingozi kanti ubangwa nayo izidalwa. Bifuna ukuthi siqale sihlolele le nto ukuthi ngabe kwenzakalani uthathwe yini qala usazophuma yini ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu athathwe amanzi bese kudingakala leyo mbuzi lokuthi siphose leyo mbuzi lokuza kwazi uthabuye. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu athathwe amanzi ukuthi angeke siphinde simbone ngisho nokuntanta phezukwawo ngeke aphinde atholakale. Usuke seyophila ngale la ungibuze khona ukuthi kunomhlaba phansi kwamanzi. So kufanele abantu bagijimele kumelaphi labulo. Phambi ukuthi bangalanda wona ama-dive ngoba nawo awakwazi ukuthi afinyelele ngale ekujuleni izinto ekwazi ukuthi yibonwe yithi thina abantu ababonayo. Yo. So makaphuma change color mhlambe like njengamnje yabona ukuthi amdaka ngeke aphume seka green kusho ukuthi lento ngithi mikuthathile kwesinye isikhathi ikuhlalisa ngale ekujuleni lapha phansi kwamanzi. Uyayibona nje manje ukuthi ama-diver kokunye akwazi ukuthi afinyelele khona bese sibona ukuthi sometimes isikhathele ube siyakukhafula ikuphoselele ngaphezulu ikukhiphe ngoba usuyangcolisa. Sekufana nokuthi siqedile ngabe sizomthola umuntu ukuthi upoqowile akasena buchopho. Imudla nje ubuchopho. Uthanda ubuchopho ne? Uthanda ubuchopho kakhulu. Msho ukuthi bumnandi. Bese anaconda lena egunyayo lesibuka ema-movie ingakho ngithi lento ayifana abanye abantu bathi ianaconda uyu umnikazi wamanzi kube kuthiwa umnikazi wamanzi ngabe asiwatholi phela amafutha wayo. Sure. Kwangena ngaphakathi nawungena ngaphakathi kwa abane experience ukuthi mhlawumbe nawungena ngaphakathi kwamanzi uzwe ngathi there's something emove there's something eza ngamanzi lawo. Yeah, hayi kukhona ke singisigamenyo sangehlakalela last year I think it was 12 December. Okay. Ngihambe nabantu ngiyonikisa abantu emanzini kwaqhamuka idata engangihamba nalo bazongifakazela idata but akusile size ukuthi lilengana nenkukhu noma lincane mhlambe noma linjani kwakungathi imvubu but mangibheka le nto kwakungasi imvubu yafika imvubu ile bathi yini hippo isingisi wodwa but hippopotamus le. Oh okay okay kwaba into ena kanjalo kodwa kwakungasiyo yafika yasha amanzi leyo nto le bengathi idata but isikwenye iform engayi understand kwangathi iqhume explosion emanzini ngathi uthi ngiyakhuleka uyayibona ngazizwa ngibopheka ngingasawazi ukunyakaza ngasakwazi ukwenzana phakathi emanzini phakathi emanzini ngingedwa. Uyayibona ukuthi phela muye emanzini akusiwonke umuntu ovumelela ukuthi angahamba uyofaka abantu emanzini akusiwonke futhi umuntu ovumelela ukuthi angahamba uyodlalela khona emanzini kuya ngesidalo sikwembethe nokubabona abelapha abaningi umuntu ayitshela ukuthi mhlambe senginyanga sengumthandazi sengisiza abantu bese ayitshela ukuthi mhlambe uvumelela ukuthi hambe uyofaka abantu emanzini ingakho ubunye ukuthi uyabafaka abantu yena kuphinda ngasabuyi futhi. So wenzani ngaleso sikhathi ya scream sizani wenzani what do you do? Ngakhuleka. And then ngakhuleka because bengizwa lento ukuthi ngiphulela phambili iyangidonsa angisakwazi ukunyakaza ngibophekile but ngakho ngijula ngokuthandaza ngoba uthandaza ingakho ngithi ifuna usibize isidalwa sakho angeke umoya wakho ukulimazisa uma usufika lapha emanzini mungabe ukupheka wazi kwafika lapho ukuthi usungazi unikisa abantu emanzini usungazi ukuhamba nawe uyokhuleka khona emanzini eintathakusa ngoba thina siwahamba amanzi emini siwahamba eintathakusa intathakusa yini sebusuku. Yebo. Why ebusuku? Mazithi wanding ilanga yakhona emanzini angithi la kuthiwa khona kugenwa khona thina la siyakhona ila kuthiwa isondele kakhulu thina ila mina engiyangikhona ukuze ngikwazi ukuthi ngiyolanda lamandla ngoba ngihambathwa umoya wakhona. Then during galezi ikhathi like ayikho ikude. Angeke sikusho lokho. Okay. Angeke sikusho lokho khehla ngoba ngeke uyazi. Yeah. Ngeke uyazi but emandini kunesikhathi sakhona. Umuntu wamanzi ufuna ukuthi wazi ukuthi uma uhamba wona amanzi uphiwe isikhathi. Ibalulekile leyo nto ukuthi ungafiki lapha bese uyalimala. Mina ngaphi isikhathi sami ku1. Ngakho ngiye ebusuku entathakusa. La isondele khona la say owner indawo. Ngithi kuthiwa siya owner ke manje siyazula yila mina ngizongena khona and ngizobuya ngiphila ngibafaki futhi abantu.
So ngaleso sikhathi na the time into khanja ubona leyo hippo le ifike emanzini bo uyi1 and ma uyi1 so kungalezo nkhathi bekungalezo inkathi kodwa ngathola ukuthi ngiyathandaza ke ngayizwe ngiqhaqha ngithi lento ifunda ama emotions iyakunuka futhi kwanawe ifana nokuthi iyakuprofeta futhi kwanawe ukuthi uyisima kanjani usebenzisa awathuka amara ngaleso sikhathi cha bowazi vele ukuthi izokuyekela lento ifunda ama emotions awukwazi ukuthi inhliziyo ibhlungu bese uyofaka abantu emanzini uzobalimazisa awukwazi ukuthi uyathakatha wena bese uyofaka abantu emanzini ingakho inyangeni ngingadlaleli khona emanzini because bayazi ukuthi ngeke babuye uphatha izinto ezimbi lento ifike kunuke nayo ifana ukuthi iyakuprofeta wena ikunuke ukuthi ume kanjani fanele wena ungabambeli umuntu amaqhaqa noma ngakwenzi noma bangaphula inhliziyo still fanele wamukele muzazi nje ukuthi uphiwe spiritually awubamba affecta kuphi kaneki mase uthoma ubamba amaqhubu affecta kakhulu khehla mase uya emanzini njengoba ngisho ukuthi lento iyanuka ukuthi unenzondo nenhlizembu uzohamba vele awuhlambulukile ufuna ukuthi uhlambuluke njengoba ngisho ukuthi ucansi okunye futhi luyingozi kwanalo olingozi ne thanda it's a human nature ngithi vele kumele kodwa luyingozi ngoba ngeke ukuthi ubulele nomfazi uhambe emanzini ingakho mina kukancane ungithola so mase ushadile nakhona uzokwenza the same thing ngizobenza the very same thing owami umfazi uyobulawa yindlala angifuni nje ukungasho ngiyamzwela yazi kuba khona isikhathi sakhona fanele uthole ubambela athi kunenkosi kunobambela no president ne deputy inkinga wena baba ukuthi uyazi ukuthi kunento abantu abangayinaki okay and esingiyinakile mina kakhulu ubuthandazi nobungoma noma nobunyanga kusinto efanayo angeke ebuthandazini uthi uhlola ngamanzi ekubeni izolubuleli nomfazi bese uyohlolela umuntu ngithi udonsa ngesithunya sihambelana nalezi zinto but ebungomeni uyakwazi ukuthi ngoba bahlola ngamathambo uyakwazi ukuthi ngayizolo bukhwela umfazi uphinde uyihlambulule ngaloyo muthi lo uwashaya amathambo amanzi namathambo akusinto yona and then umuntu makasikomora khona how good dangerous cha kakhulu ne yabona indlwabu inkinga kakhulu ngoba iyakudraina spiritually drain amandla akhe ifana nengulube ivula ispace ukuthi imoya emibi ibuse uyayibona indlwabu iyingozi kakhulu ngihlale ngibakhuza abantu kunabantu abanenkinga endlwabu umuntu akakwazi ukuthi avuke ekseni angayenzanga akakwazi ukuthi alale ebusuku ngithi usebuswele emoya uyayibona lento igcina idevelop yenza umoya phezulu komzimba wakho ukuthi usuluza isidima njengomuntu wesilisa usahlonipheki because of yona uyayibona wonke umuntu wesilisa uyayishaya indlwabu hayi ngaphandle kwami except me kanjani nawe ngoyishaya kodwa I don't mina ngifuna ukuzenza ngcono phambi kwabantu hayi mina ke ngiyazenza indlwabu nathi besishaya uyayibona indlwabu cha South Africa yonke ibuwena indlwabu nami ngeke ngayishaya so yikile manje yebo ngayiyeka mangilokho ngifunda ngihamba so understand ukuthi dangerous kakhulu yebo understand ukuthi dangerous ukudlula ucansi indlwabu so ma uhave ucansi nabantu abahlukile nakhona la kuyingozi kakhulu enkulu because angeke wena uthi uphiwe amandla mhlambe ngokwesithunya noma ngokwedlozi bese uyogibela umuntu ongasilutho usiyomtransferela lawo mandla because isex is very short usethatha lawo mandla kunokuthi lamandla size wena sewatransfera asize yena kunemithi esinokuyisebenzisa yithi nabantu besilisa futhi sengithanda ukulala nabantu besifazane kakhulu ngithwebule kunemithi eyingozi futhi ngigeze ngalowo muthi lo sengiyolala nomuntu wesifazane sengithwebula yonke into but through in sex so fanele abantu babe careful ne fanele abantu baqaphele ukuthi ulala nobani ngasiphi isikhathi nabo befundisi futhi ingozi konke umuntu noma athi umfundisi uyini umuntu omlalayo nje ufana uqaphele asho kusisikhathi usukuthi mhlambe as an example usukuthi yiloyo omthembile ngithi then bese ke yena unomunye ecadi so naloko kuyawuletha umthelelo omubi like or umkhokha or something ungabuphiwe
ungabe nabantu abadala Yes. awukwazi ukuthi ube nabantu abawu2 ngaphandle kokuthi mhlawumbe umbethwe ilelo dlozi elifuna isithembu Oh, okay. awukwazi ukuthi ube yisifebe akwenzakali Mkhulu sinawe singakhuluma ukuze kuyechinge kuvelela kusasa ilanga because nginemibuzo eminingi and ngiyabona ukuthi hayi kufanele senze enye futhi episode, you know. So abantu bangakuthola ngiyatholakala eKwaThema Rest in Peace. Okay. Eduze nase Springs. Abaningi bayazi, abaningi sibafikile kumkhulu ngiyabasiza abantu ngendlela engibasiza ngakhona. Mina ngifuni umuntu angichazele ukuthi nginenkinga yendoda, nginenkinga yekhaya, into zami evali mina mufika uzwa ngama. Bayazi abantu. Ungachazi too much. Cha, ngifuna ungichazele. Mungena nje uhlala phansi uthule. Wena uzozwa ngami. Ukuhlola kunjalo ke. Ukuthi uyichaze. Ufike lapha bese ngikubuza ukuthi ubani igama, ubani isibongo sakho. Akusese ukuhlola lokho. Sengiyabuza. Inkinga ukuthi isingisa ngisazi. Baye bathi interrogate. Yeah. Ngiyakubona interrogator. Yeah. Okay. So ukuthi ngiya-interrogate. Angikwazi ukuthi ngubuze. 14 rand. Special Black Friday. Uthi ungena nje ushona endabeni ukuthi wena unenkinga yeinkomo. Inkomo zakho zalahleka ngonyaka na kanje nanje zithathwa umuntu na kanje bese wena uyavuma noma uyaphika wena uzolalela mina ngikhulume ngize ngiqede ngithi mase ngiqedile ukukhuluma uzovuma la uvuma khona uphikise la uphikisa khona bese la uphikisa khona ngizokutshela ukuthi kungani ngisho nje understandise ngoba kunabantu abaphaphayo umuntu ngimtshela ukuthi unenkinga yesisu athi umuntu hayi vele siyangishuka isisu sami nani ngithi cha ngikhuluma ngokushuka sonke siyohlezi sishuka isizwe ukuthi ngutshela ukuthi sigcwala umoya and ukuze sigcwala umoya sakho sidala ku1 no 2 no 3 no 4 nothi ufika ukuthi hey inkosi yami baba nginenkinga ubaba wasekhaya cha ngifuna uzwe ngami iyabasiza laba abachithela amadoda ngiyabasiza idliso siyalenza but asilenze idliso lokuthi mhlawumbe umfakele ekudleni sendi sibambelelo sangaphansi ufaka nginikeza into ukuthi uyisebenzise le yaphansi wedwa indoda noma umuntu wesifazane unengcabe ina kanjalo kunezinto futhi ukuthi uyihlohla khona la ikwazi leyo nto ukuthi uthando lweni lokho sikubiza ukuthi isibambelelo iqinise. Okay. I think le fanele siyenze on ku episode elandelayo. Yeah. Sibonge kakhulu mkhuzo ukuza kwakho kule show. Sithokozile ithuba. Sifunde okuningi today. Ngiyathemba namabukeli bazokufunda okuningi ngayo today. Hayi sinathi sibonge ithuba lokuthi nathi siveze. Ngoba neminyaka yami abantu bangadida yiloku mhlawumbe umuntu ayitsho ukuthi ngimdala cha angikashaya angafiki ngisho 22. Seriously? Ngiyakubuza ke no uneminyaka engakanani? Una 21. Una 21? 21. Sebakwenzela i21st? Sebangenzela. Okay, usitholile isikhi. Futhi angeke ngithi bangenzela ngoba most of the time ngihlezi ngisebenza. Angiso umuntu ogruva utshwala ngophuzo. Utshwala nje wami umqombothi ngaphela. Bayazi ngiphila nabo makuthiwa ngiphuza umqombothi kuyaphuza umqombothi ufuna kube nomqombothi mangifuna ukuphuza. Utshwala ngulokothi. Ubhema ngithini. Man. Hi, no, mkhulu asivala. Make sure ukuthi wenza into eright uyasubscribe uyasitshela ukuthi ucabangani namhlanje sike nangabe nombuzo please make sure you drop a comment next time akabuya ngizombuza wona umbuzo siyayivala lezo mina nawe sizohlangana on the next one.